Sekucacile, lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqika, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu, kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho, iphinde ivuke, ucebe, ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho, ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho, uwujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba wesizwe, wawujabula umfana muhle, ngathi khehla umzulu amancisa, angisoli futhi angixolisi. Ubaba udokotela useThekwini la enza khona ama-video akhe, sisebhilidini kuthiwa i-Nedbank House Building. Fortunately, is trusting in God. Sibonge nethongo lusilele ukuthi we are one of izinyanga ey'shuthela direct studio. We don't carry camera emgaqweni, but we sit down, shoot studio prepared for you only. And in studio it's expensive because siyarentelwa. Studio is expensive because siyarentelwa, into ezikhona zisuke zibiza. And people abasuke bezokusiza lapho, you have to pay them as well. Engisho ukuthi ubaba udokotela bawuthi bawuthi mfana namhlanje khehla, before ngishutha namhlanje ngicela uke ngifake isikhangiso sale nyanga, ngizwe ukuthi ngiyayithola yini before ngibe ne-challenge, ngoba abelaphi isikhathi esiningi basuke bebhizi ekuseni nezinto nje eziningi kakhulu. Yebo, mkhulu. Yebo baba, ngicela ukukhulumisa nobaba uNdimande osendaweni eseMpumalanga Province. Yebo mkhulu, nguye ukhuluma naye. Baba Ndimande, ngenhlonipho nesizotha, baba udokotela, baba wesizwe, ujabule umfana muhle, ngathi khehla umntu. Sithi asibingelele baba, sizwe ukuthi ubaba esike sakhuluma nawe ade kuqala unyaka, sizwe ukuthi uthini namhlanje, abantu ubaphatheleni abantu baba. Cha mkhulu, ngiyabingelela nonke sizwe sonke esinalele emoyeni mkhulu. La eMpumalanga esekhunda ngikhona khona. Emva kwekhaya mall eMbalenhle. Yebo khehla. Isigodlo sami esikhona khona manje mkhulu. Ya mkhulu, ngithi kubantu labadinga umsebenzi noma labadinga imali kakhulu, ngoba phela umsebenzi uhambisana nemali. Labadinga imali, umuthi ukhona mkhulu lenguphethe la ekhaya. Uya emazweni. Ngiphethe umuthi thi lowenza izinto zenzeke. Ngiyakuzwa mama. Kunendoda mkhulu lengize nayo lela ekhaya, wenza izinto zenzeke, akajiki umuntu angayiphathanga into ayifunako, futhi angimnikezi muthi makafika makayifuna le ndoda, khona into ngifike kumnikeze yona azohamba nayo ayibone ngamehlo, yabe menze imangaliso asifunako. Mkhulu. No mkhulu, kunabantu abazozifuna lezo zimangaliso, and uyakubona umuntu methi mhlawumbe ufuna isikhafulo, uyafika umlethele ekhaya, methi ufuna intando, uyafika umlethele ekhaya. Kwenzeka kanjani khehle, noma abantu? Kulowo mkhulu, angikwazi ukusuka mina ngihambe ngekuye, uza la esigodlweni la ekhaya, ngoba yonke into seyenza la esigodlweni, asikwazi ukuhamba semzini wakhe, so lezimo zokufuna esigodlweni simenze izinto, ahambe nazo izinto abo ozenzela yena ekhaya. Noma esho ukuthi ufuna umlethele umbhemiso omkhulu, akaphilanga, akakwazi ukuhamba, ucela umlethele umbhemiso wekhanda. Hayi mkhulu, asikwenze, angikwenzi mina la esigodlweni mkhulu, asikwenzi lokho. No, bengifuna ukwazi ukuthi sazi ukuthi le nyanga umuntu mephethwe ngempela efuna umbhemiso ekhanda, ethi nje ngicela ungilethe nje umuntu ngilana eKimberley, ngicela ungilethele Ndimande, ngicela ngilethe, iKimberley ayikude kakhulu. Mkhulu, mafuna into kanjalo ngiyakwazi ukuthi umbhosela into, ngizokuchazela, mafuna ukuthi esigodlweni, ukuthi akeze siqede esigodlweni sami, uzomseka. Hayi, kusho uzomhambisela isikhafula ekhaya. Baba Ndimande, sicela usiphe inamba khehle uthola la kuyona, umuntu omdala. Namba yami 072 38 74 74 114. 114. Yebo mkhulu. Siyabonga kakhulu, bonga baba Dokotela, baba usizwe ujabulile, siyathobeka. Baba Dokotela, bengithi angeke ngifakele isikhangiso sale insizwa lesizwe ukuthi ithini, isiphatheleni. Ake ngikhulume lana baba Dokotela, umsebenzi omunye wenza ukugroma izinyanga. And that is not an easy thing. That is not an easy thing. Kuba nzima ukugroma umuntu owaziyo, yabo. But ukuthi lento wena omtshela yona awuyenzi nawe, wayenza wabona ama mistake and usacabanga ukuyenza, and umtshela lento ngoba usukwazi ukuthi kuzokwenzekani. And then uma uzogruma inyanga, ufuna wazi ukuthi we are dealing with a different person altogether. Akazukwenza lento oyishoyo, but uzoyicontesta. And aze ayiconsulte kwabanye abantu abavese abangaphathekile kahle ukuthi uyamgroom, mese bemtshela yonke into ezomdeceive, imlimaze nasengqondweni, bathi ha, uvese loyo utreat umuntu njengengane, kanti lo muntu lona uvese uyakudistance completely and ugcina ulahlekelwe i-network. Ngisho ukuthi uma uzogrooma inyanga, funa ukwazi lokuthi it's not going to be easy, but it's going to be very tough. But ukusalayo wena uma usukwenzile lokho groom inyanga, utholani? Into oyitholayo, uyeneliseka ukuthi at least ngikwazile ukumenza umuntu ongenalutho, today unento. Musu usuyamiyeka, seboqhubeka ngendlela abamkhulise nabantu. Engisho ukuthi ke inyanga uma uzoyigrooma, awukwazi ukuyigrooma ngokuthi uzoyifundisa ukuthi noma uzoyitshela ukuthi imisebenzi yabantu yakhela abantu igubhu zo 30,000, yakhela abantu izimpondo, yakhela abantu into ukuthi no. Inyanga imigroom yagroomwa ngama basics, literal basics of basics, basics of basics. Itshele nje ukuthi umhlonyana owodwa wenza into ukuthi ngawo, ikwazi ukuthi umhlonyana owodwa, umkhokha nje uwodwa, wazi ukwenza into ukuthi abantu aba understand ukuthi akuyona into ebizayo eyenzele umuntu imali, into elula ngendlela eyisimanga. Kuwukuthi phela nosuku ungazi ukuthi awu, kanti lento yenza ukuthi, kanti lento. And inyanga uma uzoyigrooma kahle, funa uyitshele nje iqiniso ukuthi kunemithi ezothi mase kunika yona, njengoba usenobaba nje, ungayisebenzisi, kodwa iyayifaka imali, kodwa ungayisebenzisi. Mina nginomuthi mina, uMampunzana uMabusana, engithi mengikunika wona lo muthi lo, bese ngifaka kancane umhlaza nhlansi, lo muthi loyo ngisuke ngazi ukuthi la into yenhlanhla le enhle. Ngizokufundisa uyinyanga, ngikunike, ngithi sebenzisa lento le, sebenza ngalento, abantu lento ungayishintshi, sebenza ngalento. Iyamuzwa esethi umuntu, hayi, manje ngicabanga ukuthi ngolo muthi ngukhuphule ngufaka amaphakama, noma ungawufaka amaphakama, ngoba lo muntu iphakama lawo lo unephakama lawo lo muthi engalibalanga la. Iphakama lawo ukuthi kufuna kuphakama inyanga imigcwele, lo muthi uyaphakama. Awu understand, imigcwala inyanga, lo muthi uyaphakama. Awu understand kodwa wena ubona sengathi into ebalulekile ukuthi ufuna ukwenze lo wena okufuna wena ufaka amaphakama. No, you don't do that, you don't do that uma ugroom inyanga. Ngisho ukuthi ngiyazigroom inyanga kakhulu, nginika ne choice ukuthi izoshutha kwi channel, ezinye zithi zikhohliwe, ezinye zishutha ngasikhatsini, ngeke ngikwazi ukufika ngo1 lapho. Lo muntu uthi kushuthwa ngo8, ubuze ngeke ukwazi afike ngo1 lapho. Uyamgrooma ke lo muntu loyo and akakho wrong, it's just that ukuthi uyambuyisa ukuthi akabuyele ekutheni yonke into yenziwa ngesikhathi, into yenziwa ngosuku. Umuntu akabe etheni share into enayenzayo thile uze kushaya isikhathi ukuthi uyiqedile into akade yenza. Ngisho lento ngiyikhulumisa ngamabomu ukuthi inyanga lento ukuzigrooma, it doesn't come easy and then we have to do it, but ngoba ngeke siyeke inyanga thina sesibadala ukuthi zinhlanhlatheke nje, zinganikwa into eyiqiniso. Funa sazi ukuthi ngani ya ngithatha i-trip, ngibe ne-trip akade ibheke eSwazini, ngangine-trip eMalawi, it's done deal. And ngathatha ke eyeSwazini. ESwazini ke bengifuna into eziningana ngoba ngiye endaweni, bengiye eBig Peak, ngiqale eBig Bend, esuke eBig Bend ngaye eSpeak. And lapha into ebengiyoyifuna, bengifuna into yokusiza abantu bafuna imali bakithi. Bengofunda isibizo ukuthi silanzalanza, banginikile ke silanzalanza. Kukhona engizothi mekunika sona, ngikunike sona ngo 4200. Uma ke isilanzalanza unikezwa sona, wena funa uthenge lento, you must have honey. Uzothatha le honey uyithele la, uyangizwa ukuthi ngithini? Uyithele lana. Uma usuthatha isilanzalanza usibeke kanje, usixove kanje, usho ukuthi silanzalanza silanda mali, into engiyifuna, ngifuna imali, amagumbi amane omhlaba nayo indlela, kungakhona ilanga elishonayo imali engingayitholanga. Uyakhuluma, uyayikhotha, uyakhuluma, uyayikhotha, uyakhuluma, uyakhotha. Uma ususuke uyikhotha, bese kuthi lenye umuzi usuyayishisa, uthi silanzalanza, ngithi namhlanje ngifuna into ukuthi ukhulume into oyaziyo, ukhulume into oya, hayi ukuthi namhlanje ngifuna lesitolo ngingena u10 million, ngifuna lesitolo ngidayisa u100 million. Awungayikhuluma into emsangano. Yisho ukuthi njengoba ngummeli namhlanje ngifuna ama-client azongena lana, ngifuna ukuthi afike akhokhe. Njengoba ngiphuma silanzalanza, ngifuna ukuthi njengoba ngihamba manje ngale khumbi le, ngale truck nje, ngifuna umsebenzi, ngifuna ukuthi le truck ibuye nomsebenzi. Utshela sona isilanzalanza, utshela sona isilanzalanza. Ngibe nesilanzalanza sika 30,000 engibuye naso. Silanzalanza sa 30,000, uyagcatshwa ke sona ke, uyagcatshwa ke sona, hayi ukuthi wenziwani, siyagcatshwa nje straight, but kunendlela ogcatshwa ngazo. Uyagcatshwa ke ngaso ke sona. Siyakwazi ukugcaba ebusuku ngo12, siyakwazi ukuthi sikugcabe emini, but uma uzogcatshwa emini kunento ofuna uyenze, sibiza ukuthi umphahlo. Kufuna uphahle ngento esizothi sithenge, uthenge inhliziyo yenkomo, uthenge iphaphu lenkomo, uthenge inyama bovu yenkomo, konke lokhu bo 100 100 100. Ufike ke nako sesizo. Phahlela uma ukuthi awufuni wena ukwenzelwa kwenziwa ebusuku ngo-12, nakhona futhi kwa-12 ebusuku naloko kuyefana. Engisho ukuthi-ke lapho sisuke sikunikezela-ke umsebenzi engeke siyisole ngawo. That was my trip to Swaziland. Ngase ngabuya-ke nomsebenzi omuhle kakhulu okuvala umuntu osuke ehluphile, uvala umuntu ovula ibhizinisi oyenzayo. Ngibuyile nalo msebenzi futhi, and engakushiyanga ekubona kubaleka, ngibuye nesilwane osifuyayo. Lesilwane lesi umkhulu uvumile wathi uma ukuthi umuntu uyasifuna, uyofika lana usho sisigunde, usithathe sesigundiwe, then mase ngiyasithatha ke. Kusho ukuthi abantu abasifuna ngizobalandela mina lesilwane lesi, and then khokhe enze yonke into. Kumele silanda sifika kwena after 7 days uma usuwenza wonke lamasiko akhona, and ngoba kunezinto ofuna uqala uzifake lapha eceleni ukuthi lesilwane singathi masifika ekhaya sibe nenkinga futhi. And niwona umsebenzi benguhambeleke lo eSwazini. Kuyahanjwa uma uyinyanga, kuyahanjwa uma uyinyanga. Uhamba kwakho uyinyanga futhi uzidalela izitha. Uma uhamba uyinyanga ujikela abantu akade babiza ngabangani bakho, ujikela abantu akade bewosibari bakho, bathi wadlala ngodadewabo, ujikela abantu akade bewumakhelwane bakho, bathi wakhe umuzi omkhulu wakhe nasendaweni yabo. Awu understand ethi umuntu wakhe umuzi omkhulu wakhe nasendaweni yakhe, kodwa nibe niqaqele into eyisimanga. Ngikuphathele le ntambo le. Yabo le ntambo le ikanje intambo. Isihibe lesi sangapha kuphinde kube isihibe lesi sangapha. Ihlangene ke le ntambo la. Musu uthatha nazi charcoal yabo? I-charcoal le. Yabo? Thatha i-charcoal ibeke la kuhlangana khona isihibe, yabo? Ime kanje. Muse ke intambo lo uyayiqondisa ithi nale ngapha uyiqondisa. Musu uyiqondisile, musu uyayidonsa isitreshe kanje. Kuhlale lapha phezulu, musu uthela amadoda ke lana. Lamadoda owathele la. Lamadoda owathele la. Angiphinde ngisho. Lamadoda osukuwathela la. Uyawathuma straight. Ukuthi akahambe aye kulomuntu osekhuluma kabi ngawe ungakazi wone lutho kuyena. Akahambe ayi kulomuntu lowo kade wena umondla elambile engasebenzi, namhlanje usokhuluma kabi ngawe. Akahambe ayi kulomuntu ofaka uwena la emsebenzini osehlangene nabantu ngawe ukuthi abantu abakujikele. Ngoba abantu baze bafike babuze bathi ndoda ngoba lo muntu ufaka hey lo muntu ukhuluma kabi ngawe. Lento ke sisiyisebenzisa lapho ke. Kunomuntu olala nomkakho emini ala nomkakho ebusuku akwenza isilima. Ngoba azi ukuthi wena unawo amandla okuzilwela. Ibuhlungu ke leyo nto. Ibuhlungu ke leyo nto. Kunomuntu osuke ewumngane wakho wesifazane owazi yonke into ngawe alale nendoda yakho emini nasebusuku, uthi uyafona ucingo lubanjwe nathi ubaba usageza, cela ubuye umfona. Sidinga lentambo ke la. Uthela lo muthi lana, lento awuyenzi ngenhliziyo enhle. Umuntu usuke usuzame yonke into ukumbekezelela. Kodwa uthola ukuthi lo muntu lento uyaqhubeka nayo, and uzama ngayo yonke indlela okumziba lo muntu uyaqhubeka nayo. Uyayishisa lentambo le kale charcoal. La esha khona izobe isiyahlukana le ntambo ithi. Lo muntu uzocasunwa impukane edlule eduze kwekhala lakhe awusanazibulale. Awusanazihengisi, azilengisi. Asiqhuquzeli lokho ukuthi abantu abakhomisa kunabantu abahamba ngaphambi kwethu bahambe besigxoba bahambe besigxoba besigxoba bese kufinyela ukuthi asithathe isinqumo esifana nalesi. Isinqumo esingesihle but uyasimeditate uma uzosithatha. Uyasimeditate ubone ukuthi anginayo isolution. Isolution ephumayo ukuthi angiye kubabudokotela ngothatha lo msebenzi lona ngoba lo muntu has been sleeping with my wife day and night. Bangitshela omakhelwane ngizokwenzani ngoba nginamandla. Nanku umsebenzi. Yeah, iphi MK, iphi MK. I-MK it's a party that is coming to help people. Angikusho lokhu. Iphi MK? MK it's a party that is coming to help people. Kunento lana engifuna ukunizwisa yona ngale MK yenu. Jacob Zuma went against the new world order and that is why he is sitting in the situation he is sitting in now because he stood up for the people but the press Ngizonidlalela kahle le yonke evidweni niyilalele kahle. Bengifuna ukwazi ukuthi this is MK and this is Zuma obhekene nezinto. Ngizonithumela kahle nibuke kahle evidweni yami nikwazi ukuthi niyalalele ngoba izosithatha izonithathela isikhathi la. Engisho ukuthi iMK bakithi akuyona into enicabangayo. I-MK ize kubantu abawuphayo, izofaka amabhandishi, izothoba abantu. Kunabantu abavuvuliswe yi-system. Kunendoda namhlanje engenalutho emshadweni wayo, kuhambe yonke into because i-system ekhona ye-marital affairs, it does not win anyone, either you're a woman or wesifazane. And now we need to draw up i-marital act ekahle ehambisana nama-parties omabili, ezoba fair. Otherwise, ngoba ngempela ngempela asizokwazi ukuthi sibekezelele iStellenbosch Mafia, ngoba phela okungcono iParliament leStellenbosch kuvesene kwaziwe nje ukuthi iParliament leStellenbosch kuphela, yabo, iParliament lise-Stellenbosch, ngoba yonke imisebenzi esiyibonayo i-turnwa down unless wena uya favored by those hanging nose. If they are not favoring you, you are out and you are on your own. Engisho ukuthi lento ikhubaze kakhulu, especially thina njengezinyanga. Into ezosiza ukuthi kukhulunyiwe kakhulukazi nge-MK, abantu abaningi abakhuluma nge-MK. Sibheke nje uKhehlelezi u-leade kakhulu MK, kakhulu kakhulu kakhulu, and he's doing excellent jobs, but abantu, because banama personal emotions naye Dr Khehlelezi, ababoni ukuthi kuyinto okufuze ukuthi bayijoyine. But lento, it's not about uKhehlelezi ebunyangeni, it's about you getting liberated by MK as inyanga, ngoba kunezinto eziningi ongakwazi even ukuyiphatha. Kuthiwa ukwazi ukuba naloku, bla bla bla, okwazi ukuba naloku, bla bla bla. Ugulele umuntu ngoku-serious, umlaphele kwakho, ehlala kwakho, eyicustodian yakho ngayo yonke indlela, bese sebuyela emsebenzini, akakwazi ukusho ukuthi kade lasho wena. And i-system ekhona manje ayikwazi ukusisiza thina, and trusting kwi-MK ukuthi MK ithi whereby sizobona lokho kushintsha, ngoba asizukukhuluma into eyamanga thina, sikhuluma into esiyaziyo ukuthi by far mekuyokhethweni abantu bezenyangeni befuna into zamandla. By far kade ngisePitoli e-arcade, wazi bengokwenzani, awazi bengokwenzani. Engisho ukuthi into edala ukuthi ngibe ne-meeting efihlakele esentini, owazi bengohlangana nabantu, kodwa ekugcineni same people ekade sihlangana nabo, labantu ekade sibasiza are same people abasayida nongxiwankulu ukuthi we must be severely oppressed, but ezikhundleni abakuzona bakhona ngomuntu wethu. Engisho ukuthi sizokujabulela kakhulu ukubona iMK ithi take over by far, take over by far, ngoba angifuni ukuthi ngithi mina abantu emaqembini abo, kunabantu vese abakholelwa emaqembini abo ngokosiko lwabo, ukuthi uvese ubaba ube yinto ukuthi ekhaya sikhuliswe ukuthi there is nothing wrong about that. Keep their membership as it is. Wena into esiyifuna kuwena, we are only harnessing your ex. Vote for MK for the better change. Asikwazi ukuthi singaba namaqembu amaningi kangaka uma kuthiwa i-system yethu isebenza kahle, because having amaqembu more than 100 political parties in South Africa, that is already too much, that is already too much. Ngalo ndlela asikho isidingo seqembu leli wena okulona. Nginamaqembu mina ngikwazi ukuthi aba president bakhona abanayo mentality bangawina ukhetho. Manje asikho isidingo sokushela, sokuvotela uqembu olunjalo. Kufana nengane oyifundisa isikole ukuthi ngoba ibiza evese engenayo mentality okuya ku matric, ithi uma ngase kube no 8 nje, mina ngoba sengokwenza carpentry, yabo. Ngalo ndlela ngithi mina nansi MK khona, let's look otherwise, let's look otherwise and sisusa ama emotions ethu, sisusa ama emotions ethu and see what investment are we going to harness thereafter, because we are not criticizing amanye amaqembu, but asikho isidingo sokuvotela iqembu, because this is not about local elections, this is a giant election. We have to do the best, but ukuvotela iqembu wazi ukuthi leqembu leli ngeke vese lilwena ukhetho. And then khuluma nge-MK, who are the MK core members? Who are the MK core members? Not followers, core members. Ama-MK core members they were the most important organ ye-intelligent. Angifuni usebenzisa amagama abantu ye-intelligent. If wena uthi MK it's useless, you are making a huge mistake. Only a child can say that. If umuntu one intelligence assets value ephuma kuwena elandela umholo wabo. Awunayo intelligent. You cannot live without intelligent. Intelligence are your ears and hairs of your body. Bezwa kuqala into engakenzeki. And if labo bantu labo uthi wena bayasangana ekhanda, uthi laba bantu hayi into esikhashana. No, there is something wrong, there is something wrong. I respect intelligence community because i-fraternity yabo is different, discipline abana is different. Why kwi-MK kuvela abantu abawu2 kuphela? Sibona umkhulu, mina ngibiza umkhulu, sibona umkhulu, sibona ubaba lo munye oyi-interim. Why abanye bengaveli? Because they are not into that. They are running behind, they are running at night, they are listening, they are copying everything. I understand ukuthi njengamanje i-MK is aware of certain people abangenile and they are making sure, I understand, each and everything ebenza ku-MK bayiposta, bafaka o like, bayisharisha. I-MK is aware of those people. I-MK is now aware of those people. If umkhulu JZ ekhona, they sit in front so that ikhamera izobabona. I will understand labo bantu. MK is aware of those people. We know who are those people. Each and every place where umkhulu ayakhona, bakhona. Bayazi leyo nto sibiza ukuthi subversion intelligent. They are in a mission of subversing what is happening ku-MK, who are the front runners who are doing this, but they are making sure. Why behlala phambili? MK akuzona izilima. Ucabanga ukuthi izilima, kukhohlwa. Do you know why labantu behlala phambili? Ngizongena manje kuma video awu10, ubheka umkhulu ukuthi kade kuphi. Labo bantu bafica bephambili njalo. Why they always got time? Why they always available? Because iStellenbosch Mafia sifuna ukubabona ukuthi bakhona ngempela yini. But into esengiyibonile yangisiza, they never been given an opportunity to shake hands with the interim president, even umkhulu, because MK iyabazi ukuthi who are these people, iyazi ukuthi obani labantu, and now uzobazi from now. Engisho ukuthi uma isaqhubeka niyenza lento, MK will expose you and will start to call their names. We start to mention their number plates, we start to mention their addresses, and then come to MK with a discipline with a uzojoin MK, but don't come with something different, because akuzona izilima lezi. Njengoba ngithi mina, iMK, it was a bunch of intelligence families kuwo wonke ama structures e-intelligence, starting from signal intelligence, they were there. Crocodile tears intelligence, they were there. Oh, understand, besikhuluma crocodile tears intelligence, they were there. They did desert sand intelligent. Awu understand, namanje futhi kusafuna ngikubelethe labo bantu labo. Cyber intelligence, they are there. Uma wena uba undermine, ngikhuluma nge-crocodile tears intelligence, awazi usikhuluma ngani. Desert sand intelligence, awazi ukukhuluma ngani. Gathering intelligence esokwaduli la kushisa konke isimanga, but you are not allowed to move because the enemy will see you. Those people, they trained lapho. Crocodile intelligence, uhlale emzimkhulu closer to the enemy, i-enemy ingakuboni, ichamele phezu kwakho, still enemy ingakuboni. Those people, they trained kuloo leyo and andamana labo bantu. Those people, they listened kuma calls owenze 6 months ago. They've got those archives, and now la ku-NC, ku-MK, with the dirty concept, your concept will be emptied, your concept will be emptied. Baba udokotela, baba wesizwe, bawujabula ufana umhleja akhahlela umuzulu abancengise. Ngithe mina lesi trusting kumathongo, trusting uNkulunkulu ngento eyenzeka eAfrica and in South Africa, ukuthi singaba nesimo sokuthi past 30 years awukho umhlaba obuyiselwe kuthina, alikho ibhenki elibuyiselwe kuthina, azikho imayini ezibuyiselwe kuthina. Why we've got private schools in South Africa? We need multiracial schools, not private schools. Why you got private schools? I-MK ufuna ifike iqede indaba ama private schools. Amasimba leyo nto le. Leza ngane zitshelwane. Most of ingane eziphuma kuma private school. Zingena ku-DA because the way they were injected, they were injected. Even i-language yabo abanayo i-accent yokuba abantu abamnyama. They struggle to speak our language. They can't speak Venda fluently. They can't speak Pedi fluently, but they are good in Afrikaans. We have to twat yonke lento sisanga nama private schools, kube khona ama multiracial school, that's all. Kufundwe into efanayo, sibe nekhalenda elifanayo la ka-education, simple zethu. Baba udokotela bayosizwa bajabula umfana mhlawumbe ya ngiyinyanga. Ekugcineni ngiyinyanga, ngifuna ukubona i-MK iyenza okuthize kuthina sizinyanga, because le mpilo esiphila kuyona. Baba udokotela, ngikuphathele lenkunzi le. Le nkunzi lena inomhlwehlwe wembuzi. Le nkunzi lena uma uyithatha awuhambi nayo, yakhelela uhambe uyosebenza ngayo. Uma uyivusa, ivuswa ngomlilo. Ufike ubase umba umgodi o 10 liter or 5 liter, mese ufaka lento ezothi ifake lapha yana, ufaka amalahle, ufaka umlilo, uthelele umuthi phakathi, ukhulume, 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 ukhulume. Lana awukhuluma ukuthi ngicela imali ezoba emakhethinini, ezoba kuma ventilator, ezogcwala ifridge. Cha, ukhuluma ngezinto that you want to procure and ascertain, serious things. Sikhuluma ngama truck, sikhuluma ngokuthi ngokwakha ama flats ama resident, sikhuluma ngento ofuna ukuzenza ezi serious la, something that is serious lana ke. Lento after 21 days la ozoyigqiba khona, uma usuqedile ufuna ugqibe lanto lapha, hamba uyobasa umlilo futhi, uphinde uyicharge futhi, iphinde ichargeke. This is how it works. The beauty about this, ayifune ritual and ayisona isithwalo, kodwa uma uza babudokotela uyafona uhlele nobabudokotela. Babudokotela, nginayo imoto ukuthi nokuthi angazi noma ngayisebenzisa for ukuthatha lo msebenzi. Babudokotela, nginayo imali engaka, noma ingenele yini ukuthatha lo msebenzi? Lana sikhuluma ngeprice ukuthi izolokhu siyishawoda sithi u6 rand, u8 rand, u32 rand. Sikhuluma ngomsebenzi la ofuna nawe ube conscious, ube discipline uma uzowuthatha. Babudokotela bawisiza bawujabula ufana futhi ekhehla manxesa, siyabonga. Sekucacile, lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqika, imizi iyasha, impilo yakho isinzima kakhulu, kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho, iphinde ivuke, ucebe, ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho, ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha.